Mina abantwana abasika. Ngifundani ngalala. Indaba hlongezona ngalala ukuze phela ayento lesondela. Ufuna ukulala yini? Ufuna ukulala yini? Usondela wena. Awukuthi ngani ucela. Ufuna ukulala. Ngihlala ngihlala. Nale space leni siwoza la ngizisongona sonke. Hlala nje la sekusondelile hlala nje. Hayi uhle na. Busuhlala. Uhle na. Manje ke singenela abantu. Sibe ngapha. Unjani? Okay. Hello Noni. Mama shisa amahlaya nje wena. Hello lady. Ngiyangijala baba ngisicela. Nasi Makoya bearings. Indaba neseduze futhi. Ngayisheshisa. Mbukeni mama. Manje. Uyima. Avela nawo. Hello. Elawo yithini. Hello. Habe manje nganjalo bekhona. Mama ukwazi ubamba ifoni. Hello. Ubani? Hamba. Okay. Hayibo. Manikeza. Kazi ngacrust hawe mama. Hayi kuhle bese usungafuza awu. Yabona uyamphazamisa manje. Kaloku za 47. Wozan. Was? Sila sobe siphuma. Asiphambane ngempela. Hello guys. Hello. Konvulela ispace emlitshana. Kala mina ngizofapha nina kumentombazana. Lapho let's kakhulu. Ngifisani phone. Benzani phoning. Hawu Njani? kuhle. Kade beka ngapha. Kasi ngibeke nesekhini. Not Ya yet. because ngibeke networking. Hello Pretty. Kusapha. Na Pretty. Chaza phela. So guys, siyabonga ngama roses. So guys, Siyabonga shisho. yoza mama. So guys, we are rich. Hayi. Oh, mhlambe wena. Ngibluka. Hello. Tina. So guys, we are rich. Mina kuthiwa manje ubaba kaSmile vele. Hawu. Akakwazi nje baba ukusmile. Ya kahle ngahlekisi. Basi baqoza amapedini. Awu, Ungisakala usakale ama-birthday? gift into. Siphethe nje ama gift. Molweni. Kazi ngakhathala wemazi enjani nami. Ma. Siyabonga nojabula. Hawu. Ngizoponyelana. Hayibo. Oh. Ma. Ibirthday Bacela yami. ukubona. Ibirthday yanguhle ingo February 8. Eyami ingo March 27. Eyakwandu ingo March 8. Bacela ukubona. Gabe safika na easy. Ngathi angabe miseduze noma kodwa asivele songuvele wamahle nje. Yikahlisa ngani? Cha ngesizakubona. Yeah. Nana siyabonga. Hi bantu amatolo say hello let's talk. Hello guys, Ninjani, hoping you're pila. Okay, bye. Waphathisa imali esilotela. Macosilolote ama-chips. Sakacela Mina ngicela amakhekhe eChristmas la. Cela ninga-adopt, akeza ucela uku-adopt. Laba Akeke amakandla. singama-jokes sweet. Yezwa mama. Kusiri-chargela ama-chips. Mina manje ngicela amakhekhe. Sanibona ndini hello. Ayibona order manje. Sibhizi nje la kumele sisuke Ngicela thina. amamamas. Hey ngabagcina nini guys amamamas. Phela ngala ayikho tuck shop. Ayikho tuck shop ngalana guys. Asheshe noma-comments guys. So, Ngasedaling. What's a happy family? Let's open. oh siyabonga. Siyabonga. Namanje. What happy family. Selani. Ngicela amakhekhe. Ayibo guys, niya order. Cela ubhuno manje. Mina ngiyokuzifakela. Ungolisa lo Laba bhuno ama nimcelayo. kandhabeni. Yazi lo bhuno nimcelayo uhluphani. Ungcolisani? Awusendi guys ngiyabonga ngoba ngincoma ihoma yazi ngiyabona la comments la guys. Uyena ofana nami. Uyena ofana nami. Love you amahle. Love you too No awande. please. Mahle. Wola. What? What's up, Bhudo khothe izandla. I thought this Hello, account Ash. is not real. What?
Yeah. So many followers. Oh yeah. Hey, so yeah, doesn't even link to tell ya video liyana lapha. Yeah, Osi. Hello Mzipho. Akahlupha amadyanga ngiyahlupha shame. Yahlupha. Mama Ayahlupha yena kakhulu. Yebo sengadlala ama Doritos manje bengithi ngicangile mama once. Yabona siyabonga. Siyabonga. Ngicela. Shiyana ukwenza. Kunephi nje la ekhaya. Hawu umancane. Uba Yokusaba usibali ngoba singibize ngalela gama. Ngesabo sibali sengibize ngalela gama. Yeah? Who is the most stubborn? I think Uma can answer the question. Now, who is the most stubborn? Abakuzwa cha. Ngoba abakuzwa. Kamnandi. The most stubborn is uAmahle. Angikho stubborn. Wekhanya kodwa sibangani kodwa. Thank you. Yabona ke. Amehla abantu, thank you. I think mina ngabafundisa ngamehla amahle. Amahle siswami ngiyakuthanda umuhle. I love you. Thank you. Amahle kwakumele abe last born ngeke. Yeah, kuvele kwamele. I think if Yeah, but I'm very responsible, so nami nginamshalanti siyabonga always. Nyanishalanti. Nami nginamshalanti guys. Na. Kada ngisumanga. Bafaki la comments azangikwazi ukuthi bathi okay ma. Kwango. Ngibambona nje mina umshishi nje kuphela. Hello guys, abangenayo hello. Sabona amahle ama role model. Thank you girl. Bese kuphela wona ama role model. Good morning. Amahle. Good morning. Amahle nonchalant. Ngivumela. Amahle nonchalant. Thank you. So amahle amehlethu. Hello mfumba. We angizikama. But Mshishi. Bathi mshishi baba. Amahle yashis. Thank you. Guys, ngiyalivala la mshishi. Kama lami kwandu. Kaze niyaphila kungaphasi njalo. Yeah, my role model. Pass ba, sabe? Hello. Wow, ngela ngeke ngibuthi 30 minutes counts. Mane muza ukando. Ngifoni yaba. Sakila ke mo 3 minutes ngifoni yaba. Ngifoni yaba. Ngifoni yaba. Hi guys. Oh, Ngata, mfethu, anikhathele kade sipina kanje? Anikhathele? Oh, bukani uma amakhekhe kawalisa namanje. Amakhekhe. Guys, nangisibuthi. Ayababa nalama chips ngicela ijuice. Yabo laba lokuthi ngeke. Awehla ahamba fast. Imani ke bafethu. Mukhona. Imazi ngo. Esanibona. Hello. Kasamba kahle. Amahle. Thank you ngiyabonga. Lisipha. Ubaba usestopeleni. Usayenze manje. Yeah. Ngiyakuthanda amahle nami ngiyakuthanda uhle. Uhle awubaboni. Ama-way fanele aba no-chocolate. Ahamba fast ama-comments kunamfazi labanye. Kube kuthonje. Kuthi ngqu. Fanele ubekisana. Ngiyamdlala Awu mana no ngeso sikwazi ukabona abanye abanye bathola ama-prawns bathola amancane. Impela is not fair. Ngiyakuthanda amahle ngithanda I like guys thank you. Yes guys ngibuka la kunini ukuthi kahle mina ngiyi-favorites yenu mina. Hello plus and we favorites. Ngiyi-favorites yenu mina guys mina sengiyayibona le Face nawe wanto. yabo ikona ukuthi nje ngeke nisinisho nje bethi yabo Bruno please mahle secret for Angwabona ucomment yo. Ngabe ngibona. Oh okay nang hi bayanda. Siyabonga Londiwe. Hello Kariana. Awandi. Thandana. Mazamilu ngeke man. Uthobile Mrs. Amahle. ngathi singayi. Hayi le ezodinga bona sedinga thina. Oh. Mana buka lana I was so confused. Uthi lona mahle. Uthene? Wait the comment. I'm sorry when the comment. Yabona nje indaba zama.
ubethi I think ubethi 55 new manje abantu ngolapha ayaqhubeka. Ubethi amahle Ngiyabonga, ngikupa ube Hello. usisi wami. Appreciate it Asiya. Kanti mina nangizoyifuna like my ibhalwe ukuthi amahle ngiko. Much mama, love. ke- Ngane yakuhle. Kuthiwa iphi ingane Much love yakuhle? yenzeka. Iphi ingane yakuhle? uBruno? Yes. Bruno. Phela okuvela Akayithathi. uChristmas wozodlela uChristmas Ngazi inyanga. kwathi sobe singekho khona ucela Kanti bathini. nisorini yabo abazoba nenhlanhla siwabona ama messages zabo yabo cause alikhele Alibethengile, asiboni. yabo manje sibona ngathi hello guys hello ngiyanibona eningilelayo Hello. Please Please. location. Ucela isitsha sami. thank Thank you Ah, Mama Roses Ngixolela uMakhambule isitsha sa hey. nihlala Durban kwama upper what yeah Hlala khona. in the burbs Ngase Makhambule nxesi. in the burbs Hello Aphi. kuhle konke ngisabona kwando so msithile sipenzile From mina ngiyani? guys look pretty siyabonga Siyabonga. Ngiyangiboni yazi. Durban way Uyise Hello. befuna uzivashe. in the burbs yabo guys ongakwazi ukugesa ukuthi sihlala ise Durban ema suburbs lawa bizayo Yeah. yabo ongakwazi ukugesa lapho hawu sikhokho ngeke sesisho lo ukuthi yabo ikuphi yabo but sothi nje siyawabuka nje ama hayi Abe again. Nabe again. hawu Manzi intoti ayibo Mhlanga naba emlas Emlazi. Durban not. Westville Kloof Dubai yawuyele ngakhona Yeah. Dubai. Yabo Dubai uyele ngakhona. ishe Kwamashu ayibo. Lalusha uyela ngakhona umusi Lalusha Yeah. Balitho na uyela ngakhona yabo ibe ukuthi Kwamashu. Kwamashu. Kwamashu Balitho. we Awuvele bengasho thina sebisho isikhathi. Ewe. Banongoma. Hawu. yazi mana ngizothi ayibo nange sithele imnyama Tshela imnyama. Yabo lo tshela imnyama ke. Kodwa cha Yebo. Kodwa yasike enazi sayayithi. enquthu Enquthu. guys ngithema sababi afika nothi kubhenga kuphi enquthu Nkosi yami Ngidlula khona mina nginkani. nangothi Now kumbe waterfall. Awela uthafol. umbilo Monkle that's a very good place though you know Kloof Groveville. amahle mkam ayibo mana nangathi umuntu ngumkakhe la Ngesithembu futhi wedwa. first class Ngahamba sikayibona inkukhu. Winston Park naba begeso Winston Park man Aseke guys Siyabonga. ngicela mina ukuntshela hlala eZimbabwe indaba kathini enhlolo okulonto eZimbabwe maqo batshela hello. uzihlala eZimbabwe Oh. Enga. Ayibo. guys sihlala eZimbabwe yes Zimbabwe. yeah sihlala eZimbabwe guys my god Awungishini. yabona la akekho gese ma Ngisacela ubaxoxele ucebukwayo ukuthi wena uthole i-award yokuba i-always smiling seven yokuthola award oh yes so guys in story time esincane lana so angithi nibonile ukuthi kade sipostile lapha ukuthi kade sireceive ama awards kwigala yasesontweni ya guys in firstly nje noma sonto lethu guys Yeah, guys lona sonto lethu lilaphaya. guys lilapha yami Lilapha. it's a redemption here Nani uzani Nzobona? lilapha ya guys nje Laphaya. our church is like the best Sorry church. kuhle. Ngiyabonga so imani guys in abasagesa ukuthi sihlala eZimbabwe thank you so ilontinjana mina guys ngiasha lapho esontweni yabo so ngithole iaward yokuba Awuzabusa ubuso. best smiling servant Niyeza guys I was so happy ngatshela obhuti bami ukuthi ngithole leyo award leyo you know what
wathi okwandona Nangi ngithi, hello, Kwando. i-award Nangi imam ngithi. wathi ukwando ngoba nakho Hawu, nomona nomona. le-award Hawu, yami come on. ye-best smiling servant Why is it nomona? Okay, wathi please. ukwandona mina ngijabulela i-award yokusineka Hayi bungise. washo njalo ukwando ngoba nakho mina ngithole i-award ye-best smiling servant as in ye-smile wathi kwandoni i-award yokusineka kwando Best dressing couple. uma benobaba bathole i-award ye-best dressing couple Yes, because phela it's like Why not le khaya ngithanda Yeah. ukumbeka isombe simbi? best dressing couple babonke abasivotelile yeah siyabonga guys Oh, yeah. abasivotelile thank you so much ababukile Man, no, angikho right. No one la ekhaya hlale ngenza ngibekwa nje kungumuntu omubi. cha asikubeka umuntu Yes. omubi. We, hayi mathi. nangebaleka yes guys ngithole i-award best smiling servant ukwandona wathi ngijabulela i-award yokusineka mina ngenza umsebenzi endlini kaNkulunkulu ngesmile ukwando ukuthi ngiyasineka ngabe ngadeleleka and he didn't even eat shame he didn't ngiyabonga guys and ngiyabonga congratulate yeah guys and there is something about his smiles you know so yeah ngisho manje ngibangenisa ngithi ngisho noma benikela ngithi ngathi imali zangimini but ke Uyasmile wena. yeah ngiyathanda ukusmile guys ngicela ukuyibona award yami Unguyilanda. Babuke last post bazobona. yeah guys bukani last post yani e-page lami khona khona followers guys ngicela abantu ningifollow e-page lami ngihlezi ngithekile phela kwama-post kodwa ngiyabuthi niyangifollow abanye benu thank you okay sibile kuma-comments kuhle usa-right Scott Angi-right. Ngiyayikhuphukela. wema ama-comments agcwele umshishi kutshani Ngicela umshishi. Kube kuke ngimshishi. Umshishi. Sengicela umshisha okhokhela ingane yami ngengane yami ezibizwa ngumshishi. 6 7 amahle my crush isiyaphela live Ngiyiphele ngiphansi ukwazi into. Nawe lethe umshishi. kuhle kuthiwa phaseli Yeah, ngipasile. mabuka ma isiyaphela kodwa mina awuzange Uyaphela kusawu-5 25. Ngenzeni mina? ngithelile ama-chills kodwa mina ngicela amakhekhe okuzongibesa kodwa nanamandla wami Yo ngisawathatha amakhekhe ungakungishaya. Ukuthe makuhle wonke. noke njengoba nihleli nama-role model ami nonke wow that's amazing Ngithiwa sisika 500. hayibo why iphele live guys kumele iphele live Ayikwazi ukuphela ngoba- ngoba ifoni ngoba kusetshenziswa ifoni yami yabo guys and i-iPhone 15 kade likhishwa lapha esontweni manje iyakhatha la guys Yeah, guys, finally sibuyele i-account yami. Hello Bubbles. ngicela guys bavume abayazi into engikhuluma ngayo ukuthi ama-iPhone 15 analeyo nkinga leyo Sash. yes iPhone 15 Siyanqonqa. hello family ningangisibi mase kama angibonanga Umuntu hey, but no-one hello Hello. I like your smile who smile uba smile yimina kuphela Nami ngiyasmile. Wala. gang signs kwando shama gang signs when will y'all be live again next week Yeah. kumele ngibe live mina namhlanje Hi, guys, Happy it's my birthday, birthday Siphokazi. today. Happy birthday. Ave ngikwazi ukucula ke wesiphokazi ukucula. Happy birthday. No, guys, to you. Happy birthday to you. Nonke. Ngeke man awu. Kwandoni ukuphepha umhlala. Ngiyabonga ngiyabonga. Usawoti noshukela. Hello Philani. Awulophilani ngicabangani? Ngizolobona lapha. Usolobona lapha. Ngafuzela endlebeni yami. Sekulobola wonke phela madoda. Hayi shame. Ubani umdala ukwando as usual.
Great. La marketing wacale mina. Ya vele amantombi Hello Royal. kahle umahle kahle umahle ngokudla. Nimzwile usathi amantombazane. Niyeza amantombazane. Hayi ngasweli amantombazane right futhi nje ave kodwa amahle Amawani lo. Usalala. Nangu mayibuzwa nje uthini. ngithi umahle ngokudla ave ngathinti ungambona ukuthi waphethe ipha amakhekhe. Wachafe. Nivakasha kuyiphi Okay baby. Ngeke phela be engishaya ubana. umthinti. Amahleke. Hey akathintwa Ngikhaselani manje awu. Akazange Hello ngithinta Siphesihle. Ni rich, yebo si rich. Ba rich. Si rich. Ngikho rich mina. Attention please. Stay my say no, we're not sharing. Amantomba Nangu uma. ngikwazi ujoin. No, my family like you. We love you too. Hello guys, abangenayo. Hello. Okay. How am I? Phela badlali. Akashiri akafuna nje wafihla lapha ngomkha wakhe asiwabona kwabona uthi akephi. Mangaphi veza amakhekhe. Ngina anymore. Ngibona akafunda amakhekhe. I want to see ma. Amasha, are you done with what? Ikandiza abona amathusi. Ikandiza sibone. Yeah, she's funny. Yo ayeka. Kakhulu. Hey, wala amahle. No, we're not sharing. Wena ushirisha amakhekhe. Akafuna. Hello guys, mami nabangiphendula. How dark umshiba bakuphendula ngani? Ukuphi baba? Azashe. Ubaba usestokfeleni guys. Yeah, usestokfeleni. Yeah, usemithingini estokfel. Hoping uzobuya soon namachankura, but usemithingini estokfel. Hey. Hi Fanele. Hey. Ngicela amakhekhe nambu. Amahle babanikeza. Akekho watholayo. Amahle please. Unda ngikuphi Hello James. Have a bite. I met your mama 8 Monday. No. I met your mama 8 Monday. Oh, you are kind. Oh, ngiyabonga Snash. Hey nonka, lapho noma uye ku stockfel. We asavela uma kho mase buya stockfela ongiphi imali. I hope uzoba nemali eningi. Ngabiseri. So mahlo. Mina kumngani ngama. Ngifuna amahle mina kuphela. Uyomthola kweyakhe live. La uzothola thina sonke. Yes. Leila sizoku-adopt. Bacela doctor. Thank you for reading my message. No problem. Ma kale. So kwando jive. Hello. Angikwazi ukudansa guys, angikwazi ukudansa for real. Kadudla mamamazi. Amakhekhe, ucela drink. Thanks for the roses. Phuza amanzi. Hello. Do you have a YouTube channel? Yebo. Yeah, but isaqala guys, sisazoconcentrate kuyona. Imanje wo engabe Hey, Zaza. imali Ngizuma kahle. ngabe ningasinakile thini? Oh sorry, betsacela ukubona umama. Bebesacela ukubona. Hey umahle. Hey. Mbukeni. Hey. Cha, Thanks for the sokuvela roses so. Zola. Manje ukuhlesa ngazothi aphuka umqala. My mom is like that. Phuza amanzi. Hey, akaphuza amanzi guys. My favorite family. Hello. Niyangziba iya sikuzibi fethu. Congratulations on the awards. Siyabonga. Amahle naba besicela baphu 500 rand uba thole nemali eningi. Theka na banking details nginemali. Ungayiceli kumina leyo mali. Le ngiyasebenza. Simdayisa imali Ufuna ukuhle. inkomo engaki? Ocela Ufuna ama buffalo. Yadayiswa yini? ongafane inkukhu eziwu2 mina singaxoxa. Between Instagram and TikTok, which one do you post a lot on? TikTok. Probably TikTok. Both. Both actually. Whatever we Both at the same time. Even on Facebook as well. So now we post Same time. with same time because we try to accommodate everyone. It's Facebook, Instagram, and TikTok. Speed so kufunda makhekhe ku amahle. Hey guys. Avenue bahle siyabonga. Last one to you handsome. Ngiyabonga. Siyabonga nawe umuntu. Shumanda bi.
Hawu man. Angomunye ucethu abantu abangani kanjani mfethu. Hello Asanda. Hello. Mina Lasibona uthuli. Mkhaya. Sinothando. Ngeze kwami. Lasibona fana Ama nobaba. caring. Nakuthuba first born. Hawu, mina. Hello. Lasibon ukuhle lasibon. Yilo umuntu engathi sonke yena lasibon. Emini first born. Supapa wena. Siyabonga. Thank you Bubbles. Why are you so crazy? Ayangibona. Iyangizwa Hamba fast manje. bakhomitha ngikwazi. Manike bafethu manike. Thank you. Sabonga zola. Ngihleli phansi kophahla lwamahle. Yebo. Ngizomba hawe ma anathi. Can't dance because you can dance. Hawe ma anathi azangikwazi. Wamana thuka ndo uyadance. No anathi angikwazi ukudansa guys. Angikwazi no angikwazi. Siyabonga yabezwa nalaba ngithi motivate. Ayakwazi umntanami. Yeah guys angikwazi ukudansa. Umendoda vela ukwazi ukudansa. Khona cela kuba makoti. Baba. Kazi. Thank you. Once wanyokwazi ukuthi azowehla. Abazali benu abafuna uku-adopt. Ungawuphendula ngawufunda kahle wena. Ngangiphethe abantu. We guys. Hello Sipho. Mani ngathatha nje oyedwa la. Kwando. Usani mina. Akamthatha umahle. Sabona indoda nje edansa yovele nami. Ngiyabonga kazi, yabona ukudakasa kwani nokufunda ama-comments akhe kahle ngoba phela Funda. uma ke sizobe ukufunda. Guys niwalandele nama-reports enu. Nama-results nothola nini. Uphelile unyaka niphasile kodwa. Malum. Ungasashaya phela. Yaqaba Nobani, ngifane nobani. Hello. Ufunda ugrade ba kuhle? Hayibo. Uyofuna ugrade 10. Ngane. Yo mama don't even mention that. Ngifuna ukwazi guys phela siyakhokha sabazali niphasile kodwa. Now Siyaqala inkatha promoted. Congrats. Yebo siphasile. Ma, Nice. Oh, I'm sorry. Badabuza umshoko. Okay guys. Siyabonga. Na next year kuzoba right. Progress nice. Wayisusinda. Grade 11 how ma khona grade 11 next year. All the best. Hey ukhohle ngama grade 11. Boom. Siyabonga. Ngiyakhala ngasethi ngiphelile angibuyele ka grade 11. Ngathusho Isilile ngasikhihla. Wele esikoleni ngone enkandla. Cha nje ngibuyele ka grade nje ngibuyele ka grade. Grade 8. Grade 12 ngisho noma sisambile ngibuyele ka grade 12 hawe mama. Ngingakhalani. Usengamane ngibe yiphara. Hey. Ngakufana. Sabonga Anita sengamane ngibe yiphara. Ayibo kungangifanela. Ma uyambona ndo uthini? Kwando indaba usingane ngabuzo Hello izofanele Hlengu. indaba usingane uzofanele wepha. Yiphi ngane yakho? Mina. Uamahle. Kungangifanele beyiphara mina. Ngakuhlala uDaskok. Ma uyambona mama ndo. Hey mcebisi siyaphila. Ma uyambona kwando uthi mina ngifana nephara. Sengamfanela. Ma kwando uthi ngifana nephara. Kwando uzokushaya impama. Ngisengamfanela. Uzokhala. Kwando nokuhle badlala ibhola. Hey ukwando. Abadlali ukwando. Hey abakwazi. Grade 12 next year. Wami Muhle mkhulu. Kuthiwa muhle sisweni. Siyabonga Alicia. Siyambongela abantu. Siyambongela. Plus Siyabonga Alicia. Cabanga ngipharelihle kanje. Mina nje Ukwando nokuhle mina nje ukwando wasekho ama grade ukuhle. Iphara bangangithatha nje ngo first day ngisaqala ukuba yiphara. Amahle uyateka. Hey yama. Amahle phela uzalwa nabafana eVetefa guys. Ndakathinto amahle akathinto. Princess. Yeah, I'm a princess guys. Hayibo princess. Hello Akhanani. Angaze kulaba yena abafisa ukungishade njengoba ngiyiprincess kanje ukuthi bangangifela yini. Bayobuyisa ekseni. Ngovivi. Bayobuyisa ekseni Bayobuyisa siyabonga Kwathina senzo. nje siyambekezelela ngoba siyamzala. Ndike. Hayi bahle bayobuyisa Ngibekezela ekseni. ngoba ngiyangizala. Plus Elwa. hello Luyanda. Hello, balo. Udinga isithembu. Hey la bahle sidinga isithembu. Uba. Amahle. Princess vele I'm the king at home.
Ngazi ngisenkingeni mina. Zingaki inkomo. Ungafika nezinkukhu mina nje singathoka. Yaza we mama. Amaqhuda awuthi. Khona yena othena vele ngiyiprincess Hello, Elena cutie. vele uyiking kubo. Hayibo kwandi oseqedile ama grade eyibu. Angazi. So kuhle amaqhuda awuthuni ngaxoxa naye. Utheni izinkukhu lo? Uthe ola mthu. Fabona Mendi Ayifawa ola mthu lento. Yo. Hi my role model who's a role model. Awuhlangana Hello, lo. Awufethu Angel. kakhulu wena. Ayi iwanto bafethu. Umuntu kuhle kunami azofika lula wena la. Kodwa ngithe idla nqa wena phathu. Thank you. I saw the thing. Hello. Who is the introvert? Kwando. Mimi. Ma'am. Yes. So who is the introvert? Ngikhomba mina. Neither. Sabonga siphakathi. Mina ma. Mina. Mina. Mina ke Senba ube introverts. Ibo. mina kasi ngiyi introvert. Hello Sinathana. Yini? Introvert. Ngithala guys mina I can say mina ngingasho nje ukuthi uyi-introvert ukwando uyi-introvert mina ngiyi-extrovert. Ukwando uyi-bit of both. Depend. Hayi bazi ngiyayibo bazi nekhanda elikhulu ukuthi ngiseduze hayibo. Ukwando nekhanda elikhulu ukuthi hayi ukuthi ngiseduze ngifuna ukubona ama comments hayibo. Bazahlala ngathi ukwando nekhaya hayibo. Kyangabona mangila. Amathi usudla amathwasa asathe njalo. Angilele endleleni phela mina. Ngangafuni nawo. Ungakhipha wardrobe. Na ngohlala bekumemeza ngakade ngibhala ama message ningaphendula athini Slender. Thina Slender. Uthini Slender? Middle fans. Nihlala sihlale Zimbali. Nihlelani? Hayi. Ngiqala ubona umthembazwane ngani? Yaqala ubona Umthembazwane live. Uthi uqobo na? Umthembazwane live. mshishi. Amasham. Wema. Amashamunqa obhuti bakho. Cela amashamunqa. Amathatha. Amashamunqa. Sanibonani guys. Hello Karabo. Yini shamunqa guys? Ungashadi kwanto ngine plans for thina. Hello. Uakhanani. Ma Ma. nama plans for thina. Uakhanani lindelo akhanani ke ma. Wona ngathi ngalindela Uthi angashadi ukwando. Nama plans. Manje watshela mina. Cha njengomama. Sanibonani. Cha bamne ngomshishi bola. Kwanje kuzomela uhlangane nomshishi wande yabo. Ubona twin. Athi so DHS. Ekupha DHS. Stephen school. Amasefana noma wena Mawutha kufana nawe? Mina. Ngifuna ufaka ama-bagging details wafake phela feature star feature is the star. Feature is star. Sanibonani kaFabulous family. Uyaphila ubaba nomama kanye noSibari. Bade. Siyaphila njalo. Amahle ngicela ukukhipha. Yabona nje uma ngase ngise Dubai nje ethi sesingaxoxa. So sanibona abafikayo. OTD. Hey kubi. Dimele ndo othile. Oh. Uyase. Kuhle thole ndaba. Hey guys, hello. Iyaphela i-live ngolonto njani? Live at London. Iyaphela i-live hayi ngo-7. Yazwa ma? Iyaphela ilentani bakithi uSomething Soweto engakabi nayo imali. Yamba? Yabusabona ukuthi ngabi nayo imali. Amahle to. Like uyabonakala nje noma ecula nje kusuke engakabi nayo imali. Bese awongwane. Wayesawu something Soweto nje nkosiyami. I love you guys. Not a ton of shame. Let's have fun. Hello, kumnandi la ekhaya.
Bruno. Hey, Ulele. ulele futhi emnyango. Ulele. Uzoboshwa amahla. Hawu ngizoboshwa ngokukhuluma iqiniso. Ayingakabi mina imali. Ngamtheki la uzongibona esikhulu something so. Yes guys, right. Ngathola ifoni entsha laba ababuzayo, thank you. Ngathola entsha. Lana ke washo ngemali yethu. Much Hello, love, Tano Angel. Tree. Enke phisiphisi. Yes, izinkomo. Hello. Hello. Hi Temelo. Kandolo fine. Fine looking. What's in that bucket? Kandolo fine. Thank you. Yeah guys, ngicela abadinga attention batype ngama capital letters khona nakuzosheshe sibone yabo. Abadinga like ukuthi Bakubela isizathu. Isizathu. Dumelang batlayetso. Kiri wucha. Sesotho. Ayikholotha sesotho. Bantu phatha ifoni. Kiri Phatha 13. imaphela phela ngisakhuluma isizathu. Dumelang batlayetso. Kiri bua Sesotho. Ki wucha. Ki mabiskiti. Isithuke. Kama chosa society lina ki tlawuro bala after ko live ongi ya ki robala sali hantle ya guys ki anirata kiri rupa karuta Ngirupa karuta. Asuka manje. kiri rata kaufela kahuru yeah Bafuthi single. yeah I'm done Bathi single. Ngiyawazi ukukhuluma isizathu No. Hawu buka kosamsebenzisa ngama capital letters ngempela guys kunosimangidabukisa Yena uthi abatheba Wona drama. bezobona ama-comment. Bayashiya. Bahle siyabonga. no guys sesinangikhalisa Meme. your love is so much Kunzima. Yes, Manje ma'am. story nyama. Kodwa besithanda nkosi yami laba abantu yazi guys ngiyasithanda and it's so Hello, I'm getting so emotional. Mama usema ucwiye inyama la. Ucwiye inyama. Hey Sasa, like I'm getting so emotional because you guys love us so much love. Yeah, What? so much love. Yo, it's so overwhelming. Hello, mahle kona nomunye mahle. It's overwhelming. Babukeni packets bayathanda ama capital letters. Sanibona. Ngathi singithandani. Hello, wethu. Amahle uyakhala how guys and ave ngishesha shame like guys yo kusami ngiyashesha ukudabuka. Laba babethane bangibuke in a very weird way. Angithi guys yo angithi how mom. Once ngadabuka mina ngiyadabuka Nkosi yami and nangidabukisa nini kathi yo nangidabukisa angibathi abantu abadabukisa because ngisheshe ukudabuka Uzongilobola. manje nina niyangidabukisa bafethu like look at yourselves Ngiyadabukisa. niyadabukisa Umthetho wakho. Lokho into kamathi yadabukisa guys. Niyadabukisa. It's so cute. No. You guys are so cute, shame ni cute. Baba sanibona ni nani Indoda bro. bazokulobola angicela ukuthi bangilobola bazodlala ngami ngoba nakusebeyazi ukuthi ngiyashesha ukudabuka ngoba nakusebeyazi please dance for us uya masu giga hayi giga vibes une 2 giga kilo giga bozo net giga boss stock Awudlala Kiko. okay
baby. Kwanto akawudlali uCapitec manganothi udlala kanjani uCapitec. Ukudlala unalo inkundla Capitec. Oh, yes. Oh, yeah, yes. Yes, ngiyawudlala uCapitec. Ngikhathele ngoba imani othi ngifundele yona. Ngophi? Awukungibe umakoti wakini. Ngicela bathobe umakoti wasekhaya khona ngizoya ukuclean la endlini. How old are you? Ngiyabonga. I'm 20, he's 14, he's 18. Do you want a sibling? You can replace me. Ngiyangiziba. Mandu. Hawe man. Soluphinde ethu Oh, hello, Khaya. ngama capital letters. Indaba. Kodwa kubalule kwabo Kwanto Hello. indolwane exosha umakoti emzini egoyile. Wow. Mfethu. Elodwa. Inwele zakho sisi. 14 bayabuza abantu namanga. Bona nomabo. Wola Mika- amafasina lama comments. Ngiyazibona amagama abantu. Cela ngosulindo. Hello Alonde. Yebo 14. Papa. Banhamala guys 16. Yes, right now. Ma, ngesipazamisa ma. Hayi ndaba ube embarrassed nge-age yakho. Ngesipazamisa. Ngabe alithanda cha? Mina ngiyayithanda mina ngiyithanda ukuthi ngine-20. Okwanje waphumela nesicha. Oh, wena usafunda esicha. Hayibo guys, amakhakha Christmas kumele aphume manje. 12 minutes guys. Asakuthi ba-comments. I'm so sorry guys, and I can't really reach. Oh, naqala manje kwatha yes. You are actually a real fabulous family. Siyabonga. Kumele kube baba umndeni. Wasikwanto. Pareto case. Angikuze ngakwazi uphendula njengalo type yami yo. Akanayo type sokwanto guys. Angayisha. Yamthuka. Angazi ngiyatype emnjatype impela ngazi. Isihleko sika Amahle sihle. Hello Angel. Where do you live? Zimbali. Uphatha yiphi iphone? Ubuza ba? Uphatha iPhone 15. Uphatha 13. Uphatha iPad. Siyabo. Amahle wami, how Brian Can I buy pizza for you? Ngempela cela phethu uthengele ipizza. Hawu. Ya ngempela Uyasengela. yahlambe Uyasengela. Uthengele ipizza bani? Deponez. Uya-offerisha. ya offer kwempela that's ngani. Ungasichuphela. Kancane. Simahlele. Kwanto uPeace sabe makazi angikwazi ukudansa, angikwazi into ukudansa. Ma uthini ma? Ngathi ngani? Umfana kumele vele kwazi ukudansa. Shumi la ngithi. Have you been to Hillcrest before? Khona singazisiyekela sindi ya. I think singakaze sayihamba thina guys. Yeah, zonke indawo. Zonke naseSeweni ngasibona Kunama ngephutha. Yazi ngibe-bad mood nangoku-bad mood. bakuphe umuntu. Kumane kuvele yazi manje ngikwi-bad mood kumane kuvele ividiyo yenu ngikhohlwe nokuthi ngikwi-bad mood. That's so cute. That is very cute. Solubone OLED. OLED. Liyapheka i-OLED guys. Yabona manje kungaseni sethu. nilibone singagcina singadlile la ekhaya. Ikinyama. Ngoba nginalo ikhishi. Hayi bo umana seke wa Richards Bay. Bengise Richards Bay 2 weeks ago. Where's the first burn here? Huh? Sawubona Thando kodwa sesiyaphuma in 9 minutes. Uzizwa. Cela ukubona mina. Did you find the iPhone? No. Sitholanga somthengeleng. Azizenzi. Amahle, you're such a loving sister anyone could ever ask for. Uvumani phela uvumani. Angivumi kwanto mina usena phela mina usisi wami angivumi Okay, kwanto. so my camera. Wema bangaphinde bangicele lutho.
Bangaphinde. Hey guys. Hi ma. Uba ukwando obethuna nisebahle siyabonga uba uamahle nanku amahle phakathi nendawo. How guys? Uba you don't know me. If you don't know me, Google me. Mahletshe uma wakho athumele inkomo. Ngikhuthe chomi. How? Athumele inkomo for ezakwantu noma kuhle uyithumele. Khona khona phela ezobuya ezo clean lana. Kahle bathi kahle pass kwami nokusho wethu mlambise inkomo. Oh. Hi bawe guys, I want to try something. Ngifuna ukuya lapha na ku Google fike siyisearch sibone ukuthi sisovela yini. Njengoba Google me, sibone ukuthi siyiguglisha sovela yini. Cute angel ngiyaphila nina ninjani? Yebo kuhle. Cela ukubona abazali. Baba guys akekho usemithingini estokfel. Ubaba usemithingini estokfel khona mina. And let's not complain because I'm cooking. Uma apha iPhone 14. What does that have got to do with anything? Anywho. Hey, Kefilwe. Now uyangiziba ma how how dark mamshibe no asikuzibi. Ngiyamboma ugcwele ngiziba. Uba nomdala amahle. Uzabuya nemali. Ngayehla anyuza nsoya. Wehla nini? Malume kwando. Hola. Ha, kaze nisikhona TikTok. Bukani. TikTok obvious. Hello. Ayi Google. Ngiyakuthanda ma I love you too. Kanti eniyenza ngayo manje ekabani. Senza ngeka amahle. Nangu amahle ukhona. Ngiyaziba iPhone yami. Ha, ujabulile sikuziba ucela extra 30 minutes. Amahle usacela ifoni yakhe guys. Yenza umkhuluma noAmahle afuna ucela. Ncengani uAmahle usacela ifoni yakhe ngoba senza ngayo live. Ngincengeni. Ngoba le iPhone 15 yami Unjalo ke guys evethanda ukuncenga. Ngicela ukulobola uAmahle hathatha. Uphi umfazi wami bakithi? Uzokwazi ukulondunja yini bafethu? Ngazi na. Sikhona uGoogle. Ukuhla onke guys una 14 akanawo 15. Mawusungayo phela. Guys, nangathi ngihambe eqhubeka ngiyopheka ngoba ngikhipha ama-file. UBruno, yini wena? Usungayo phela. UBruno guys sizomfaka manje. Ngizobuya sengizovalelisa. You so rude wena ngani? How? Mahle please yaqhubeka lincenge. Kuhle konke last born. Amahle cela okay. Sikucela sicela mahle sicela yeah please uthane Cela ngubani uba uBruno cela ukulobola amahle please Lobola. hello hayi anincengi ngiyaphuma ke Hello. sicela amahle siswethu omuhle no thank you Mudla mahle thank you kwandona ngabantu nga18 cela amahle girl kasi ngisani phela kasi nokuncenga mina bengalindele ukuthi ngizoncenga khona kuzoyenda le live iPhone 15 siswethu hayi uba please amahle no kasi ngisani phela ukudabukisa nani nedabukisa manje please please we love you okay ngizonedela 2 minutes How? How? ngizonedela 2 minutes Lekho so ikwando unayo intombi amthekeni ngishade ukushada really Ngiyadlala Really? ngiyadlala ngijahile usumshada yibo Kasi ngizon 2 minutes nje okay 10 how so 2 plus 52 nice how okay 5 minutes yeah 5 minutes ngizenzana abantu 5 minutes la 10 ayibona complain ku10 complain ncane awutheni labantu bafethu isiya What? This is not your data. Quando Hayi bo data lami leli ngilikhokheleni 50 20 80 bafethu asivumelane ku10 i-hour ake basikhokhani wey ayisho imali
Thembi, Phasile, yeah, kuhleli bathi uThembi. You ever fight all the time? Yeah. Aliphela Always. usuku engekho like oxabane nomunye lapha. Sihlezi xabane. I think usuku liyaphela mhlawumbe like 2 days. So cock. Khona sizokhokha. Khona tuzokhokha banemali. 10 minutes guys. 10. Nangu uzowusenza ngiyoba iphatha 16 minutes. ku-matric dance. Ha. Ngaba bafu. Ngibanga nayo. Hamba phela Yakho uyakhona. live. Amahle please. Akazeni nanamantu Ubani? msanga. Obani abaxabanile today. Songibonga. Kabala namhlanje. Abaxabanile. Sixabane noma. Uyaxabana noma. Sixabane noma. Sawuxabana noma. Alipheli ke kusuke ungaxabananga noma alupheli. Ngiyabonga khethelo nangephutha. Angazi kuseni. Woo, alibeli usuku. Ngiyabonga khethelo kodwa no, this is my new phone. No, ngithola ngiyafuna athole entsha. Ngiyabonga ukungichecka guys. Much love. Why is kuthina friend? Liyaphela ni ma usuku singixabana ngana. 10 minutes guys, 10. Ngiyavuma ku 10. Hayi mama Thomas. It's account number. Account number. Bakhetha kudlaliwa kanjalo mina ngixoxa. Ngingabe serious. Man, Kancane. Hey Kariana. Yebo ngithetha Ngisho kancane. kahle Kariana. Uyefake. Ngithetha kancane wetha kakhulu. Tell number yakho. Eish. Wena number yakho 10,000. 10,000. Awu, sengudlululu 10,000 likes lapha kuma post post How old yami. are you? Okay, lapho tabaqwala. Mfethu, ayibo. I think manje ngiku 15k. 10,000. Now but 1,000 account number please. 30 minutes I'll look stamp it. Yeah, ngasho big 3. Role models. Siyabonga. Really, thank you. Now siyavela ama comments. Hello guys. Sesiyahamba kubaya sizobushuda things. Ngenxa ye-network sicela uku-add ama minutes. Aw. Guys, You're welcome Kariana. Oh guys, can you please recommend for me ama lontunjana ama series amnandi engawabuka ku Netflix? Ngicela. Guys, Netflix ama series amnandi. Firstly, if kukuthi khona waziyo ama Koreans, guys, are romantic. Please, let me say It's always for 50k likes. 200k. 200k. okay, That's fine. slowly. Hayi kodwa wahamba kancane manje. Like can't find and cross of 300k. Nah, that's Stranger Things. Oh guys, I've watched Stranger Things. Kuyimanje ngizobuka season 5. Bad influence. Blood and Water seke ngayibuka. Fine and the Sun Club. Angathi ngibuze ngibuka Snowfall. Yeah, Snowfall. Ngayibuka Snowfall. Snowfall. Best. Bye. Oh, bye. Bye. Okay, ngizoyi-check-a i-Snowfall. Ama-youngins. Ku-Netflix, guys. Netflix, Bad Influence. Oh, yes. I will definitely check that out. Pennywise ngawubuka. The Fresh Prince of Bel-Air. Ngizoyi-check-a. Prison Break. Sengayibuka. Ngiyoyi-enjoy Prison Break. Iyangibhora ngayo. Mina ngayi-enjoy ngiyibonile. Peaky Blinders. Angazi ngizame ukuyibuka. Ifana ne-Money Heist. How to Ruin Love. Seke ngayibuka. How to Ruin Love. Yeah. Ayingeke nibuka. Beauty in Black, guys, and it's very nice. Umuzo insizwa. Yes. Yeah, guys. Akekho Istros engasibuka, King of Joburg. Trolls who ngiyi-enjoy mahleleyo. Yeah. Guys, ngicela into ene romance or ene horror or ene sci-fi Marked. or Hello, Asif. izinto engabamba teenagers kanje. Fast and Furious, I don't watch that. The Walking Dead, sengayibuka. Love Alarm, sengayibuka. I like laba bangirecommendela ama K-drama. Yes, thank you. Yes, K-drama, please. True Beauty. That is True a 65 Beauty days. is the best. Sengayibuka True Beauty. No, but it's not 65 days.
Twilight, yeah, one of the best. Oh, But that's the best. that's what What a series yakhe ne. Week Hello. Hero. Sake ngayibuka, Titi and Georgia sake ngayibuka, Mr. Khumalo sake ngayibuka. Minister. Abafisa Minister Minister. wanje. Uyadevelop Minister. Ubuhle uyabuka la ekhaya. Makalapa. Stranger Things guys ise ngiyasibuka manje ngizobuka sona manje. Vanilla Sky, ngizocheka Never Have I Ever sake ngayibuka. Guys, 50. The Penthouse. Ngizoyicheck The Penthouse. Is it nice? Masa song inkomo zibiza. Rasta Holiday. Tribute sake ngayibuka babes. Love Alarm sake ngayibuka. The Happy Death Day sake ngayibuka. Bloodhound. Hello Mahlesi. Try Movie Box. Documentary kati. Ngiyawubuka Movie Box cabanga and I only watch cartoons there. Abethi buyife blasphemy. No. How to Win Christmas sengayibuka. Don't with the Khumalo sengayibuka lonto leyo. I remember watching it in Safik. And some siyafi kuhle my croissants. Mbuka Spike. Wednesday sengawubuka. Love it. Yeah. 50 Shades. Saibo. Central Intelligence. Kings Isibaya. Yes. Ngiyasibuka yazi. Ngeke ngisibuke la TV. Blacklist ngicheck. Kathi ngicela ningangirecommendele ama action series Amashaka abuku la. nama movies ningangirecommendele because barely watch movies. Ngibuka ama series bang. What? The Haunting Bunny? I didn't see that. Umkhaming Kodwa ngibone ulinking The Haunting was Game of Thrones yayazi. Ngizoyicheck. It's Thathathu sengayibuka. Jackie Chan. Isiyafika kusinethe. Lucifer. Singawubuka mina. Okwando. Okay, Game of Thrones. Idlala ku Netflix? Game of Thrones. Nah, ngiyibuka movie box. All Americans. Why ngizibu uthini KO? Awuthini Uvelaphi? Yeah, whatever. Hi Amahle. Hi guys. Amahle. Wanted to tell you I love you and you're so beautiful. Thank you so much, my sweetheart. Love, one. Vampire Diaries. No, it's always shoot you. Sengayibuka guys. I'm Guys, in Stranger Things is Hello, my Snow. favorite. Yazi Jujutsu Kaisen. Ename abayazi mina ngiyazi. Angiyazi anime. Angiyazi yonke but yeah. Ipower sengayibuka cabanga. School is nice. Hello Ocean, nice name. Ocean. Oh, okay. Sabonga Ntando. Miss Education sengayibuka. Very nice. Muhle mkani. Loba ngawubuka because ngasawubuka ngaku Netflix. Ngifana mamba uthini. Power Ranger. Bathi ngodi Money Heist ngisawubuki. Demon Slayer. Oh yes. Anime? Siyabonga. Liyathi bebuka benondaba eyinsukwini. Trolls too. Ngizocheck guys Ngeke trolls. umahlala. Unjani trolls? Rende Snowfall semnandi. Yeah, until Snowfall yeah. Mina kwama series engangabuyi Snowfall. Kumina is one umkhanzo of the kamnandi? best. No. Na mhlawumbe kuhle ngasi-enjoy Snowfall. Love next door yazi ngayibuka ngayiqala ngayiqala. My dear Christmas sengayibuka. Do you watch Inimba? What is that? Ukusho ufanele Awukamo wami. Ngibambela Lafanele yini Inimba? Guys, yazi like Creed haya movie, we don't really watch Sibuka DStv. ibhola Yeah. kuphela. Ku-DStv sibuka ibhola kuphela. Ubaba The yini? rest asibuki. It's either sibuka uNetflix or Movie Box. Yeah. Like a streaming. Oh, ku-DStv siyastreama. Basistreama if kuyibhola kuphela or indaba kuphela. Basi nje ikhona DStv kodwa asiyibuki. Kwando elomdali mina kwando. Yeah, please ngakukhumbula Melosi yani. Okay. Long walk. Long walk to freedom. Long way to freedom. Iman if you are back that time. The high school heartbreak sengayibuka. Very nice. Uyakhumbula ABRPPS. Oh. Yeah, mfethu ngiyakukhumbula. Watch Stranger Things. Sengayibuka Stranger Things. Ngizoyibuka Bad Influence. Bad Influencer. How does it feel to be young? Lovely Runner. Ngizoyicheck. Thank you so much. Lovely Runner guys. Until dawn. That's guys Oh in. my career, mina Right.
right? Watch sideline. Check mirror. Hello. Okay. Outlaws. Yeah. Dear ex tribes. The CEO. Okay. Instant family. Hello, Lwan. Alright. One of them days. Because in 1 minute. Ngitholile reports. Bye, guys. Ngithola reports. Watch my demon. Ooh, I've watched my demon, guys. Umana uthi loya guy akekho handsome ngicabanga. Siyabonga. Hello, Angie. We guys niyazi ukuthi umana ubani okwaku celebrity crush yakhe. Ekhula yazi kwakuba. Kwakuba wow. Hayi. Ma, celebrate crush yakho wow. Nemazo uba wow. Umana yena wayengixoxela ethena besayingane babebuzana ukuthi ena ubani crush yakho omunye athi uAsha omunye athi Chris Brown wathena uba wow. Wathena uba wow. Aw ma. Ngiyabona ukuphelele indaba fanele. Soshatile shebele. Ongakashadi. Mama, ukuphelele indaba fanele lolala. Uba wow. Nani power. Soshatile nje vele. Awu. Nango mase Okay, kodwa mana yena ungamphiki use3. Use3. Settle. Seke waba kunini crush use3. Usetshela wabe celebrity crush yakho. We guys ngixoxela uma naseke baba ne crush kuse3 ubaba nangamthe ezem ubaba angazi crush yakho. na umana waba ne crush kuse3 and then ngatshela ubaba nawathi yena akanendaba and lapho use3 wayesanda khipha le ngoma ethi sidaba ayangifuni kulalo mangathula ngathi ngeno. Azifike ekhaya. Guys, Vele baba Amahle English more from test. Guys, amahle yabona nje usephelelwe indaba ukhuluma into engekho guys. lutho ilethe Uyabona nje ukhuluma into engekho amahle usazoyivala le live ngoba usephelelwe indaba. Kahle uphelele indaba azoyixoxa. Udlala ngami. Ngicela ungahleki sethu because amahle is such a liar. Uma useyachaza. yebo useyachaza wena crush kuse3 ile ngoma ethi ena hayaya ungasoluma isizwe emthandani I'm not even a fan of Ikomo. ipiano. See, I do not even know the genre that the guy sings. before uma asashade Show it. uma wayene crush kuse3 kona kuleya ngoma leyana ethi nikuthena yes hayi ungasikhulumi isingisi. You're such a liar. Ngaze ngatshela ubaba kuswe baba uma une crush kuse3 wathi yena ubaba ubalo. Guys, lama genre ngawalala like don't even listen to these genres. Amahle is such a liar. Nithi nibona ukuthi ilonto njani icrush ngempela akamlaleli wambona nje Ngake mbonaphi? ku-TV. I don't even watch TV. Nesefonini wambona use3 wathi une crush kuse3. I don't even watch TV. Useyaphika manje ngoba naku akasekho as famous use3 kodwa ngalezi ayikhathi zakhe. Wow. Wait guys. Wow. Someone akhatheka. Wait guys. Yabona hlezi nithi nifuna ukuba nezingane eli. Yabona ke izingane zakho lezi ezitshothi zikusile zikutshela ukuthi zikutshela ngama crush into engekho. Waphini. Kahle wena. Hawu. Ngiyanitshwela umana wayene kahle. Namanga guys. Siyakuthanda nathi simi. Hayi ngabe ujune ngijahe ukuthi ngilethe le. Thiwa between ukwando nokuhlobo omdala. Guys, ukwando is 18, ukuhlonke is only 14. Kwani kuhle safunda isikole kwani usiqedile. Ukwando izinyakho qala. Oh. Uqedile unyaka wakho oqala. Sawuqedile. Usaya kunyaka kwesibili cabanga ma how do you feel? Yes, ngikhulisile guys, ngiyakhokha mina. Hayibo andisicela inkomo ayo kanjani 40. Yeah. Abesana umuhlela. Thula amehlo shawo. Yeah, ndike. Bengizoshawa kube ngikhuluma amanga.
Kwando is Setril wabanjani yasama. Setril wabanjani. Khona commentation njalo. Guys, ngicela ningamkholi amati amashabe namanga. Ngane yena namasi. Uhle nathi ucela Ngiyantshela. Akekho famous amasizosha. No, angisho ukuthi akekho famous. Usa-famous namanje, you know. But ngisho ukuthi phela yes, ngalesa sikhathi esakwi-prime. Wonke umuntu uyaba ne-prime. Uyaba kwi-prime yakhe. Njengathi thina sikwi-prime lethu. Once ngaqeda ukufunda ngaphuma la ekhaya izomsiya phela nge-prime. Ngabo kahle la babhalanse ngami la ekhaya. Uma ngase mina ngiphume la ekhaya ingapheli indaba ye-Fabulous Family. Ngafa. Phansi indaba ye-Fabulous Family. Until uzongafa phansi. Ingaphela inyanga sengihambe mina la ekhaya. Lutho ntombi. Nezwa. Lutho. Uhle nathi ucela Ngoba mina o-edithayo. Ingoba mina o-edithayo. Baqale zolo lokho. Awumakhona ukumelana nami la othi nje. Yes guys. Who's old Kwando? Sicela uBruno. Bruno ule. Awuzolanda uBruno. Niyenzeni last born? Ngiyanetha futhi eminyaka. Nibuzeni last born. Inanshalant. Oh yeah, idlala ubanashalant. Inanshalant. Dudu man. Khona sedudu. Sithe dudu mama. Dudu mama bapha badala. Nam. Hello. Kuthiwa dudu mama bapha badala. Dudu mama bapha badala. Usithelo. Njalo hello. Ngamuke phuma sevasithi seqedile naye. Yezwa Kwando. Ulonto njani? Okuhle angizubeleleka nje ebese wathi oyedwa wathi iyavuka inkunzi. Okay. Kuhle ufana nobaba. Yeah. Mina ngithanda Uyafana nobaba? Mangifasa ngifana. Yejabula. Hola Flurry. Awukami. Awukami. Okuhle manje Kalamba. Hello Wema. si. Okuhle sometimes angathi ukuthi awukami. Yini yakuthi njalo? Isaac. Hello Isaac. Amahle msongibuka. How does Uyangibuka. Ubani lona? Nolizwi. Papa yini guys sesiyami. Ubro lokho kusana? Yebo. Ngathi le njalo amakhelwane. Ayo Bruno. Useyashaya. Uyongena, uzongena. Nangu othi khona lana othi comfort him. Uthi asimcomfort. Sikhafazi ba. Hello Uthi Princess. Comfort uBruno. Papa guys sesiyahamba. Nange sekuphuphula umqalo kanto. Nithana futhi uma safika ku 300k likes. Awudluleni. Yabo kade usidlule. Sidlule sesakhuluma ngoba wow no setril. Side eye. Uyangiside eye uma Leyo guys. nyama izophela le. Kasi papai uma ubhizi ucinya Inyama lapha. singayitholi. Ngici. Ma, hayibo, imali uma uphenya lo pale. Ma uphenya lo pale. Ha? Amanye amazambane roastiwe. Bese uma upheke amazambane roasted potatoes nenyama. Ayidliwa. Ukhari nerice noma ukhari nobutho. Amasi. Hawu ma uphusula masa. Amasi. Lekha uma nje. Amaveji. Futhi ama roasted potatoes ayenze njani manje lawo. Yabona nje. 600. Angeke babe. Ngiyabonga khethelo lo. Nasikhathi ngilo model. Nizoba live nini? Probably next Sazazi. week. Kodwa sonitshela. Next week Friday ngiyanitshela mina. Oh, bya sayivale yombe ne. Khona mana othi yena. Akhona mas la ekhaya nje wakhayela mas. Do this often. Ngizozama maphuma. Mina kathanda ngibizwa wathi nje ngathola amanzi nje. Ayibo amasi. Wo. Namuza umahle mase ufike namasi. Hello, anele. Usani kuhlupha ngeenkomo ufika nje namasi. Kumbaxa samasi. Awufike nesibhakela nje awubuye. Hola. Masifike nesibhakela ubuye naye nje umahle. Wow.
Chakwanto Phatha kulala. Shada. Hayo ma. Ngizokushada. Ama-role model yami. Hey, Phatha sisanda. ngenduku. Guys, siyahamba bye yini sanithanda. Yeah guys, much love. Much love. Sisezimbali. Thank you so much nge-support enisinika yona, ama-likes, Bye, share, Motown. ukusibuka nje, ukusi-entertaina Nokuvotela kanjena, nje. commenta, everything. Yes, siyabonga Balo ngibuza, kakhulu. We love y'all. Nenza ukuthi content ibe mnandi Yeah, guys, we ngenxa really yenu. appreciate We are it. nothing without you guys. Bye. Asiyilutho ngaphandle kwenu, Bye sinithanda izwi. nonke one by one. Banqakeni. Bancike no-kiss benu. Mwah. Nangoma wema Ngafa indlalo igunya lami. ngafa indlala. Wakandla. Igunya lami. Hayi Awukandla bukhulu. udla. Ngakade likhona. Khona phela. Guys, ningahamba. Awusho. Guys, babayini niyamazi ufishi wakandlovu obesebenza nobabweni. Yebo Nkosi yami, ufishi is a very good family friend of ours. Siyamazi ufishi. Siyamazi ufishi ubutwala. I just joined. Don't go. Usefana nobutwala ekhaya ufishi. Yeah. Guys, siyabonga kakhulu ngakho konke. I always say this before. Like your See, like my nails, thank you so much. Thank you so much. I always say this before start the live. Thank you so much for everything. Thank you so much for the love. Thank you so much for the likes. Thank you so much for the follow. Thank you for the engagement. Ubaba guys again usistokfeleni but usisendleleni ebuyayo. So guys, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga from the bottom of my heart ukuthanda ifamily yami. You seriously make ukwenza i-content kube fun. We don't drag ourselves. Sithi busy on our busy schedule. Sithi nje let us do a video. And then again nakhona futhi you guys like nisherishe sihleke kube mnandi. So someone said maye down ubuka ama videos ethu. Nathi guys, if nathi sit down, mina nje ngiyangena ngifunda ama comment enu and then they lift comments. our spirits up. So again guys, siyabonga kakhulu. Nibe right. you. Siyanithanda. Sinithanda Engathi kakhulu. uNkulunkulu enganibusisa ukhanye konke enikwenzayo. Chawi. Ngithanda njengale bow. Ngithanda ngothando la ka love. Sometimes. Macela ukuhle how guys. Ufuna ingane yami uma nithatha ukuhle guys ngosala nani. Thanda mina. Bathathu la spawn bayikhala lapha ekuzansi egcineni. Uyazi ngempela bakhe ekugcineni. Ngikawula lezansi. Thanda mina. Thathani uAmahle nishiya ukwando nokuhle konke. Ushilo ukwando wathi amahle ngiyithandela amazi guys. Yafana Wathi nje sibhakela. mawulethe isigumbaqa sesibhakela. Uyamthatha uAmahle. Namasi. Hello Lokhu. Magwabe. Bye Amasa guys. noshukela. Best friend ever. Bye bye guys. Good Bye night. guys. Hayi bo. IG namacela IG handle yethu ba. Household. Household of happiness. Yeah, that's household of happiness. Not fabulous family. House- Okay, bafu anakhe awusuthethe. IG Household of Happiness, Household of Happiness on Facebook as well. Nala ku TikTok. Naku-YouTube. Ucela ukushada, it's fine guys. Ucela ukushada uwando wakamthathu. Ucela ukushada ubuhle wonke amthathu. Ucela ukushada amahle amthathu. Shuthi thina sosala sobabili sinobaba. Yebo, no Bruno. No Bruno naye ufuna ukumshada Okhona uBruno kamshaya. akamthathi. Hayi ngingashona ke. Ngabathatha bonke bani ngishiyela uBruno nje. Bathatheni laba bani. Good night team. Bruno wena. Bye. Bye. Shall we? No, it's time. Man, what's that related or not? No, it's time to put your face in the frame. Yeah. Ah, I'm like this. Mwah, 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 mwah. Yeah, guys.